Hayi, fanike nawe nebhizinisi. Washa. Hayi, bazokufuna ko DJ, kumele ulale uqamelisile lapha. Washa. Ngikhumbuza utira-ke le mpahla kanjena-ke, isibhengane malume. Washa. Qabela. Sanibona bosisi, senimbone uLindo ngaphezansi. Usho uLindo lo wakaMpanza. Ngimbonile ungala esangweni lakubo. Oh, ngiyabonga boma. Kodwa abazali bami nangishiyelanga. Nangishiyelanga emgibelo nje. Sengihleli nje ney'hlobo nazo zangihlukumeza, sengeze ngakhetha ukuyohlala emgwaqeni. Anginakudla, anginalutho. Kodwa uNkulunkulu abathethelane abazali bami ngisemncane kanje. Kodwa uNkulunkulu kwesinye isikhathi. No, kodwa Ayi! Inyembezi zakho, umdala uzosibonisa indlela. Thula, thula mama, ungakhali. Sula mama inyembezi zakho, umdala uzosibonisa indlela. Thula. Dala sohlala sicela ngoba impilo ihlala inzima. Oh, sanibona bosisi. Ukwadla amatafula awusiyeke. Ngaphandle kwakho ithemba alikho, nyembezi zixube negazi. Dali wethu, siphinde sacela, khipha ubuhlungu ebusweni bami, yeah. Igama lakho hlale likhanya uthando Mesiya, ndiguqe. Hey bafu, uyabona uduthi izwe liyabhubha. Hey, usho ngani bafu? Uyabona odosisi bethu bakhuleka besabancane kanjani? Obhuti bethu bahlala emgaqweni emiwulu. Baqede besibamba inkunzi. Nobaba bethu bashaya omama bethu. Hey, uqinisile mfethu. Uyabona ukuthi manje umhlaba usushintshile. Hey mfethu, uyabona manje isibuso sami ufuna ukuvula isonto la endawo. Ukuze abantu ngizobafundisa kabanzi. Yabona-ke baba, kumele sibatshele ukuthi umnikelo uqala ku-R10, mina ngiyobe ngixoxa imali. Hayi, but kuyonikela othandayo. Phela inhloso yalokuthi sisize umphakathi ukuze sikwazi ukuthi sinqobe uSathane. Hey, nawe uyamthanda noNkulunkulu wakho. Hayi phela, uNkulunkulu unamandla. Une-Holy Spirit. Zingafika mna ndithembe wena, ndithembe wena. Bawoyiba nathi ngeli xesha elinje, usixolele. Malume, siyacela sibuyele ekhaya. Ngeke ngikwazi ukubuyela ekhaya mina nami. Hawu, indaba malume ungabe usafuna ukubuyela ekhaya? Mshana wami, angikwazi ukubuyela endaweni la engakutholi khona uthando. Hawu, indaba malume kubaluleke ngako kuwena ukuthanda? Yabona mshana wami, ayikho into emnandi njengothando. Futhi ayikho into emnandi njengokuhlala endaweni la wazi khona ukuthi ngithanda. Kodwa yabona mshana wami, ungayithembi ihlobo sizokuthanda forever. Yabo ihlobo sizokuthanda uma usanda kulahlekelwa umzali wakho. Maqedane lapho bese ikwenza isigqila. Eh, namalume nje angifisi ukuhlala ehlobeni. Usuyayibona-ke into yangibalekisa ekhaya. Eh, ngiyakuzwa malume. Wathi nami ukuthi mina ngasekhaya ngingathi ngibelele. Anginankinga mshana, yokuyibonane. Ngize kuthola kunini? Hawu, bungifuna nani? Namhlanje phela futhi begcilaza ukuthi sithandane. Cha mfethu, ngeke ngikwazi. Kanti indaba mfethu uhlezi unqaba? Ingoba mfethu umlwa ngifuna ukuphula inhliziyo. Kusho bani mfethu ukuthi uzokuphula inhliziyo? Uthi mfethu mina mlwa ngikwazi ukuthandana nomuntu oyedwa. Akunakinga mfethu, noma ngaba wesitheni, as long as sithandana nje. Mlungu mfethu, ngikwazi. Umfana o-right onesasekuchazile ngisho abazali bakho bayayiqhenya. Ungafuni ukufana nami. Mina ngisenalo ikusasa futhi nesikole ngasiyeka. Hawu, isikole sasiyeka. Ya mfethu. Hawu, baphi pho abazali bakho? Eyi mfethu abazali bami. Thiwa umama washona ezala mina. Thiwa ubaba yena akaziyo ukuthi washona. Yo mfethu kwaze kabuhlungu ukuzwa le ndaba, kodwa ngiyakuthembisa ngizokusiza ukuthi uthole ubaba wakho. Eyi nami ngike ngijabule nje empilweni mase nginobaba. Athi ngihambe mfethu ngizokubona, kodwa ungakhohlwa ukuthandaza uNkulunkulu uzokusiza. Okay ngiyabonga mfethu uhambe kahle. Amanxeba ngoba yena ungumelaphi. Mfethu sibambe le ngane lesiphuce ifoni ayiphethe. Ya mfethu vele sekuyona manje leya ngane mfethu. Ya mfethu. Ya mfethu sekuyona. Hayibo kwenzakalani manje? Hayibo yini yini yini? Foni yami foni yami foni yami. Endoda cabanga kangaka indaba. Mfethu ngicabanga le tata siyenza. Ya, bemele ucabange phela ngale nto mfethu lapha phela shawu clean. Hayi mfethu fune ngabe thina mfethu senze leya nto. Fune ngabe thina mfethu sivele lo mphakathi. Usuyasangana ni baba. Lento ekhuluma kusiyona yakho umsebenzi wamaphoyisa ukuthi sivele umphakathi. Hayi wena. Kodwa nathi singamalungu emphakathi nje. Eh baba uzokuholela nokuvikela umphakathi. Yazi uqinisile bafo, ngeke ngiyiholele le nto. Ya mfethu awuyeke le nto yakho yokulokhu uzenza i-hero la mfethu. Ya sibabambe social am sesibaphuce ngisho amaphenti. Nazo. Ya vele sihambeni manje baba siyophambi. Osomandla uzuyigcina impilo yami, impilo yami.